mina ngilinawo ngifuna ungizokho ngithe angilinawo ngithi Ngitshelile futhi ngathi ngingasisikhathi. okay mana mina ngiyadlala okay shuthi uchaza mina ngasuka eThekwini ngizodlala la Yabona futhi ngifuna lelibhanti lakho uzolisusa lapho. Liplon Uzolisusa. yabona ke leli Imali yakho khona ususa yona yabona ke leli bhanti engikhuluma ngakho ngizama ukuthi uvikele Imali wayithola wena njengoba uthi incane imali mina ngakunika u80,000 ngakunika u80,000 mina mina ngingasikhathi sokudlala ngiba le ndawo ngidayisa nje ngidayisele kona lokho. so nalena njengoba usuyicaze kabili le ndawo uthi phela le ndawo usesithi bisuka lapha iya lapha njengoba usuyicaze kabili ufuna ukuthini nalesi mikuyona nomhlaba esimkona usaphinde usawudayisa khona futhi umuntu okufanele namhlanje bengilindelele bengitshela ukuthi wena uzokunika le ndawo futhi njengoba usukhona kodwa manje udlala ngamoshela isikhathi kusho ukuthi mina sengizothola uphiso omncane njengoba uthi hayi awukho uphisa awuzothola sifuna ukuthi kwenzeke into ezoba ubulungiswa ukhona umuntu ozodayisela yena le ndawo asene ndaba ukuthi into yakho imisa kanjani khona umuntu ozomdayisela le ndawo ukhona futhi ngilinde ikholi yakhe ukuthi afike ngimnikeze indawo nginika imali. Mzansi reality story kameramike umthokozisi utshitshela majongosi untaba kayikhonjwa bagangile into nemhlophe ngaba mnyama ngabe yavilaphi bathi usikinde sincane esiqokwa ingane kuphela umuntu omdala akasiqoki. Ngicela wenze kanje mbukeli ngaphambi ukuthi ke ubuke le video ngicela uthintele yankinobho usubscribe njengoba nami ngikwenzela iqiniso masonto onke ukuze uwathole wonke ama video ngokuphelele kwawo ujabule futhi nawe lapha ekhaya ngoba ngenza ubulungiswa angidlali la dadewethu osibhalelile ke namhlanje ufisa simsize ngodaba lakhe esizamile ukulungisa usethi cha Sikhindi ngicela ungilekelele dadewethu ngicela ubingelele ababukeli emakhaya mase uyabachazela ukuthi njengoba ungibizele yini. Sithanda ukubingelela ababukeli emakhaya ngibingelele nawe bhuti. Ngibhalele le show uMzansi reality story ngoba nginenkinga ngifisa ngisize ngayo igama lami nguMoreen Ngcobo. Nginenkinga kubhuti engathenga kuyena isite. So uqala ukuthi ukuhlangana wafika emsebenzini. Mefika ezodeliver sixoxa kwazi kwangeneleni indabeni yokuthi ngidinga isite ngoba ngiqashile. Saxhumana nobhuti silosifonelana ngase ngagibela ngayoyibona indawo. Ngafike ngayithanda. Ngayikhokhela indawo 80,000. Ukuyikhokhela kwami asiyange induneni asenzanga futhi ngisho paperwork. Ngatransfer nje imali kwi-account yakhe. Ngakusasa ngase ngifaka ugandaganda kwenze ukuthi kuvuleke kahle. Ngase ngilinda isikhashana esincane ngenzela ukuthi nami ngikwazi ukuthola amandla ngiphinde ngimisa u2 room noma u3 room same time. Mangabe sengifika ke emva kwesikhathi nje sengithe ukulinda kancane ngiyafika ngiyabona ukuthi kubekiwe ama container kule ndawo. Mangabe sengibuzisa ukuthiwa udayisele ama Pakistan ezoyenza i-warehouse. And isekubiyeliwe kulama container sekusela uphisi wendawo yo so ipaperwork mhlambe why ungashawanga uvalo why wamthemba kangaka ngoba ngicabanga ukuthi lento yepaperwork isuke iyenza ukuthi kube nengqikitha ukuthi ukwazi ukubambe ukuthi isho noma sekwenzakala nje base kwenzeka inkinga kube lula yabona manje sizokhuluma umlomo izobe izibe ngaka indlela engamthemba ngayo indlela abukeke ethembeke ngayo angazi noma nami ngashawa nanokujaha yini ukuthi phela sengikhathele kade ngiqashe ngoba phela umsebenzi ungisondezile ngala eMaritzburg ya khona ikuyathusa yona udaba lakhe kuyona into elula ngoba nami lizongenza ukuthi lize lithinta induna lithinta amakhosi ngoba bazobuza ukuthi kanjani wena wawuyithenge kanjani indawo kodwa ke ngicela ungethembe angicela ungethembe ngizozama ngawo wonke amandla ukuthi kwenzeke lokho kufisa mhlambe yiphi indlela oyifisayo njengamanje ufuna ukuthatha indawo noma ufuna imali yakhe ibuye indlela engingasamthembi ngayo ngoba phela akasatholakala uyangibalekela efonini akatholakala mengabe ngimfonela ngenye inamba uyayibamba manje weza ukuthi mina uyayidrop sengifuna nje angibuyisele imali yami angisayidingi indawo yakhe yakhona kubukeke ngazi ukuthi kunobuqinanyana obukhona ongenzeka nje obusho ukuthi le ndawo sidayiswe lamanye ama-Pakistan and ayikho into akakwazisa yona emva kokuthi lutho ayikho wena uzwa nje sekuthusa indawo mase ngifike endaweni sengibona ama-container and sekubiyiwe sengiyabuza bayasho ukuthi hayi ama-Pakistan azowenza i-warehouse la yo wayisusa inkulumo yongikhulumisa nezinduna-ke manje because lento izodinga nezinduna kodwa ke mbukeli wami njengoba sengishilo ukuthi udadewethu akathembe mina ngizozama ngokusemandleni ukuthi esizakale
simthole umfowethu esichazele naye udaba sizwe lakho iside ukuthi uthini ngempela makumele ebuyise imali fanele ebuyise. Ngicabanga ukuthi konke okushilo ngoba ngifuna ukuthi mase ngifika lapha esho kunye ethi hayi wamnikanga imali yabo. Yonke lonto ngifuna ukuthi ngiyithole yayiba ukuthi kunjalo yini. Ayikho inkinga bhuti ngoba ngangenza ngefoni Yeah. ngizongena nje efonini ngikhombise. Okay. Mbukeli wami ngicela sisukume sisambeni siyobona khona ikephi lapha komkhambathini. Sisemkhambathini. Okay. Ake sinyakaze esambe siyobona ukuthi ngabe isimo simi kanjani lapha umfowethu simthole sizwe ukuthi ithini into yakhe. Kuthekani ngaye. Ake sinyakaze sambeni. Cela sisukume. Angazi mhlawumbe uyamkhumbula nekani indaba zeinamba baba. Oh bhuti mhlawumbe uyakhumbula ufika emsebenzini ngikukhuluma indaba yokuthi unama site so ngikhona lana so ngeke ngazama nayizo ukukuthinta. Bhuti baningi abantu abangifonela ngama site ilokhu lokugcina ngahlangana nayo osebenza lapha supervisor. Okay bhuti sengiyakukhumbula. Ya uyasondela bhuti. Yami ngikhona mhlawumbe ungasho ukuthi singaficana ngakuphi ngoba vele ngingakhona la. Ngoba si requestile lana vele ngibhala eMacrossing lapho imali bafo mhlambe uzobe ugqokeni ngenzela ukuthi kusheshe ngikubone umuntu mayefika endaweni engayijwayele uyazi. Hayi mawubona nje ubhuti ogqoke ikepisi lebhakabhaka eliqhubeka ingane lesikipha esimhlophe futhi hayi usubona mina. Hawu support iqembu elilodwa qhawe. Okay qhawe ake ngithi ngiyaqhamuka nje maduzane nje ngizocela udriver ku-add request la eshiye eMacrossing. Ngiyabonga ngani yakwethu. Ngiyabonga. Ngathi siyawena. Siyawena impela. Kumele sibeni. Angikwazi ukulinda. Okay ngicabanga ukuthi umbukeli wami akusicela ithimba ke sidrive sekulawo ama-cross lawo sizobuza ukuthi kuphi eMacrossing then ke sibone ukuthi siyambona umuntu ofana naye khona lapha eMacrossing ake sivele senze nje kube lula. Ake senze kube lula ucela ulentuzo bafo team lapho ngicela sibize udriver sinyakazeni uyoze shintsha umqondo lo muntu uyabona ukuthi uhleze esemgaqweni ngiyacela. Bafo usitshengisa indawo le esikhuluma ngayo la njengoba silana sizele ukuzobona indawo. Ngizongitshela kahle mfethu. Umthetho wakho uthi uza kumina kanti uzela Sikukhulumile lokho ngakuchazela. Uzongizela nenkinga. Ungangikhombe mina kanje. Ungangikhombe kwasikutheni wena umdala kangaka. Wena Lalela. Angithi wena vele angithi mfethu umuntu okufanele ngixabane naye. uxabane noba. Uza kumina. Baba. Mina umuntu angimthi khombisa. Asindaba yokuthi uzalwa nobani. Shuthi ngakho uxhaphaza abantu ngoba uzala wena. Ukuthi ubuyisa imali wena. Ngizala ngedwa mina. Wena into yakho ukuthi ubuyisa imali wena. Sisi cela ungitshengise indawo iyona indawo inside le night ngapha. Yabona mfethu indawo emkhulu le. Awusiyeke ngamakhehla kini. Le ndawo akusesiyona eyomkhulu wakho. Le ndawo sekuyami u80,000 wami engakhokha la. Musaka ukumbelesela ngokuthi indawo yomkhulu. Kuyona indawo yomkhulu bakho le. Imali yami le ndawo. Bafo ngiyabona ukuthi indlela esihlangane ngayo siyaxabana lana asikho isidingo ukuthi sixabane kodwa wena usuwenza ingxabano manje. Okay ngithe mina ngubhuti osekambona ngithi akwazi ungibona ngithi ngilalela. Suka nawe ndoda. Ngibonisa abantu. Ngihambi kodwa ngiyokomkhulu. Kushuthi wena imali zabantu bese ufuna ukwenza ingakho ngokungibalelela. Ucotheni umdala. Ngisacela silalelane ke njengamanje. Sengizocela silalelane ngoba kuzoba nje nesikhathi esincane ngizosinje igadi lami alingibolekele wena. Lona esincane nje isikhathi engizosicela ngeke kube mnandi. Yazi ngijimile mina. Noma kuthiwa ujimile noma kuthiwa uqubula insimi noma kuthiwa uqubula amagabade akunendaba.
Oh, udla imali zabantu ngoba naku uthemba ukujima? Sisi, imali. Ngifuna Udla sikhulume. imali zabantu ngoba uthemba ukujima? Ngicela sikhulume, Wena imali yami namhlanje izolala. ngicela sikhulumeni-ke manje. Ngicela sikhulume. Mfowethu, nguSikhindi esincane mina. Umthokozisi utshitshila amajongosu. Unkomosi uNdlandla. Ngiqhamuka from uMzansi Reality. Mfowethu la silungisa isizwe. If udlala ngomuntu, osisi beke bethume mina uthi usengehlule ngicela usize uzongikhulumela naye. Wena kukhona into wrong oyenzile. Udlala ngayo sisi. Engicabanga ukuthi uqola nabanye abantu. Sisi ngicela umchazele ukuthi njengoba silana nje kumayelana nani. Njengoba sila. Ngihlangane nawe, uyangazi. Emsebenzini uzodeliver. Hayi. Saxoxa, masixoxa lalela. Webafu. Lalela bafu, lalela. Uma sixoxa nawe kwangena indawo ethi wena uyadayisa namasayithi owadayisayo. Saxhumana nawe ngafika la ngizoyibona indawo. Ngayikhokhela u80,000 leyo ndawo. Uma kuukuthi kanjani kusho ukuthi sizobheka la ku-app yami ngoba ngakutransferela u80,000. Angifuni ukuthi ungenze slim. Ngakutransferela u80,000 usungenza slim. Angithi bafu sizolungisa la ukuthi kungabi nomsindo nani. Okay, sesifikile la. Usisi uthi indawo. Le ndawo uyibona isifakwe nanka ama-container. Isifakwa ama-container. Ayengekho wonke la ma-container. Uzokuthiwa wena. Bengifakela ugwendegani. Usudayisela Weba, yabona baba le ndawo le kufika abantu abanemali abakhokhayo. Hayi abantu abadlala Uthatha kanjani imali yami u80,000 wonke? Uthatha kanjani u80,000 wonke? Uthatha kanjani u80,000? Kanjani imali? Uthatha kanjani u80,000? Mana Ushaya abantu. Awusho ukuthi wena udla imali zabantu ngokuthemba ukuthi uyashaya. ngibhizi nabanye abantu. Wami usuke usixhaphaza wena uxhaphaza abantu wena. Uphizi Uxhaphaza udlala abantu lalela too much wena. imali mfethu Yabo isikhathi wena kunesikhathi sokudlala njengamanje wena udivide le site le njengoba uthi sisuka ku site ngicela Isuka ngala. Qala ngala ithi yonke njengoba inkulu yanganga. Njengoba sefaka ama-container. Njengoba sekukhona ama-container la. Ngangangize ngikhiphe u80,000 ngikhiphele indawo encane. Angisafuni indawo yakho. ngicela noveze la ma-container Sengifuna singakhulumi imali ngathi sikhuluma into siyahlambisela bakwethu Mzansi nansi indawo niyayibona nansi ifakwe ama-container kuthiwa sekuyindawo yani le indawo yama-Pakistan ayenziwe house. kuthiwa i-warehouse lena azovula indawo njengamanje indawo ye-warehouse yona ayivulile la ayithenge kubafu sedayisele wona indawo kasisi aseyithathile imali weli kusisi-ke naye ngisazokhuluma naye ukuthi ayikho into eyingqikithe ukuthi ukhulume nenduna nani ubafo nje uyazenzela kule ndawo usezwathola ama-Pakistan kwakwazi ukuwabamba. Okay bafo ngila angizili kuzodlala uyangizwa ngane kwethu njengoba nje namhlanje sesila sifica kuboshwe ngengedi thina singayigqeza yonke lento sihlakaza yonke ibheke phezulu ngoba vele labantu kuthiwa basafunakala akikho ke lapho ngifuna ukuthi silungise indaba kasisi imali uzokhokheleka kanjani njengoba sesila azizili kuzodlala usisi ufuna ukuthi kwenze ubulungiswa uyabona bhuti wami mina nginasikhathi. mina ngilinawo ngifuna ungizwa ngithe angilinawo ngithi Ngitshelile bhuti ngathi nginasikhathi. mina ngiyadlala okay shuthi uchaza mina ngasuka eThekwini ngizodlala la Yabona bhuti ngifuna lelibhanti lakho uzolisusa lapho. Liplon Uzolisusa. yabona ke leli yabona ke leli bhanti engikhuluma ngakho ngizama ukuthi uvikele imalini owayithola wena njengoba uthi ngani imali mina ngakunika u80,000 ngakunika u80,000 mina mina nginasikhathi sokudlala ngitshelile. Oh mina unesikhathi sokudlala mina shuthi mina ngiyenze wena mina bhuti ngizoyenza kube buhlungu. lalela uzosuyenzele kube buhlungu kodwa imali uzobe uyikhokhile wena musuke usabisa wena musuke usabisa ungangibizi ngentombazane mina angiklina amakhisha kini ungangibizi ngentombazane mina lalela ke ngeke ngikuphe u80,000 ngiyosebenzela indoda engangawo mina ngeke ngize ngikwazi ngathi sicela isikhathi esincane nje ukuthi shu kancane akake ngimbone uyawehlisa yini isikhathi esincane ngoba ngiyambona ukuthi kuyinto ephezulu ekhekheni ngoba la ngizolungisa mina ngizokhuluma nawe yazi ukuthi ngangibuza manje yazi ukuthi ungakhala ngopitsi manje ngaleli bhaso ufonele ba angitshela mina thina bona abakuthubayo labantu azofanele ukuthi udle imali zabantu ungasabisi wena ungasabisi wena fona ungasabisi wena lalela buka webafu ngifuna ukukuvala la ngicela usitshele ukuthi kwenzakalani ngala ma-container uyabona bhuti nangesikhathi ngisebenza ngemali usebenza ngemali ngisebenza ngemali abantu banginika imali uma nginika imali ngisebenza ngemali le ndawo yomkhulu ngiyayidayisa ngithola imali manje lo sisi uzongimoshela isikhathi uzubona ukuthi uyislima kanjani wena uzubona ukuthi wena bhuti uyislima kanjani uyidayisa kanjani indawo kwa wena uhlala emqashweni ngoba uyingoba usile ekhanda uyislima kakhulu wena bhuti manje ngathi usuza kahle bafo sengiyakuzwa ngithe angili nawe mina angithi ngizole ngitheni bafo wena udayisa indawo ufika usebenza ngomuntu onemali usisi wenza njani yena
Hayi. usisi umnikile imali u-80,000 engaphelelanga kwamaleyo. uthi nanivumelene nje ukuthi 80,000 Wethe Hayibo, imali hayibo, webhuti. 120. Hayibo, webhuti. Wethe kuyona imali futhi. Mina ngisebenza ngosombini lombakistan afika 150. Uthatheleni u-80 if ukuthi akuyona imali esivumelene ngayo. Lesizele la imali. Lesi siyadlala noma ngizongimoshela isikhathi. no Iphinde baba eyami simoshela imali. isikhathi simoshela Ipe yami isikhathi imali. baba Wesisi. Imali yami iphi? Ukuthi uzongimoshela isikhathi zodlala ngami la. Ipe yami imali. Ipe yami Thatha imali. indawo noma iyiphi la. Angifuni Ngoba manje indawo. Angeke. Kuyimanje Angifuni indawo. Angeke. Akwazi ukunika imali. Angifuni indawo imali woba Funa imali namasentingeni yami. Ama-Pakistan kuyimanje axoshwa. Lawa kufanele imali yami anginika yashoda nakona. Yabona-ke manje nizongimoshela isikhathi. Awekho kuyimanje kufanele ngabe wena bafusha into eyiningi uthi ama-Pakistan akunika Angeke. uphesha ufuna imali Hayi, njengamanje angeke. usuthi manje yabo wena uyisigebengu Uyisigebengu wena. Webhuti so ungibhudukele ngithole lo bhuti ngisondele kuyena lo bhuti ngimnikeze. Uyisigebengu wena. Wesisi. Isigebengu wena. Ngiyekeni mina. Uyisigebengu wena. Hawu. Weba. Uyisigebengu. Hayi, Ukhohlakele baba, wena. baba, Ukhohlakele wena. ubusuza kahle uyeke ukuphamiselana umoya ngifuna mina silungise la mfowethu Ngeke ilunge lento bhuti. Cha. Lo sisuzosukela mina. akasukeli imali anginamali mina. wayikhiphi imali Ngithathe. Awuyitholanga yini wena imali. umdesela kanjani umuntu isite yes isite inkulu and wena wayima usubona usise ngasaqhamuke and ingcingo usayibambi ifoni yaringa makweza uthi uyena uyayidrop ingcingo Hayi ngeke. Yabona-ke Ungibalekelelani. ngilahla amacingo kwenzeka yonke into angithiyona lento nala manje lenza la. Ungilahlekelelani. Mina ngize ngiyimele. cha mfethu Ungilahlekelelani. funa siyiqede le ndaba siyiphothule ngoba angifuni sibe nokukwebhana angifuni futhi ukuthi nababukeli bami begcine bebone ngathi ukuthi ubulungiswa ngibenzanga njengoba usesengithumile mfethu ukuthi asize la sizokhuluma okay mfethu ngiyazi mfethu sonke soshaya ushaya ngendlela omshaye ngayo and ukwazile ukuthi umbambe ngendlela ombambe ngayo but mfethu sengiyacela mfethu ukuthi wenze kubulungiswa manje ebuyelwe imali yakhe lo 80,000 ngcono ngoba uyisholo wena ukuthi imali ayikhokha ngiyaphelela okay lama-Pakistani kasaza sazobuya yini ngoba isimo sase-South Africa njengamanje ku-upside down bayaxoshwa abanye kuthiwa babuye angazi ukuthi lokho ngizokufaka kanjani ithini into-ke njengamanje lama-Pakistani enzani awusichazele enzani nje la njengoba ela cela uchazele mina then sobe sesithatha lapho sibone ukuthi kukhona enungalungiseka angizile ukuzolwa nawe ngane yakwethu kodwa mawulwa nansi nje yami izokubamba ikudedele angifuni kodwa sigxile kakhulu-ke about my dog ayidlali uyobheka phezulu ngekhanda uyobheka phansi ngekhanda ngicela silungise indaba yala kwenzakalani la mfethu kwenzakalani Bazovula itolo lapho kufanele basebenze badayise la. Uthe khawe ngala isitolo sokuthi kuphila abantu. Mina ngisebenza ngabantu ngisebenzele abantu ukuthi baye phambili njengoba le ndawo ngiyidayisa nje ngidayisele kona lokho. so nalena njengoba usuyicaze kabili le ndawo uthi phela le Uyiqinile ndawo wena, usesithi bisuka lapha iya lapha njengoba usuyicaze kabili ufuna ukuthini nalesi imikona nomhlaba esimkona usaphinde usawudayisa khona bhuti umuntu okufanele namhlanje bengilindelele bengitshela ukuthi wena ezokunika le ndawo bhuti njengoba usukhona. Kodwa manje udlala ngami umoshela Kusho isikhathi. ukuthi mina sengizothola uphiso omncane. Njengoba uthi hayi wena ngithatha awukho uphisa awuzothola sifuna ukuthi kwenzeke into ezoba ubulungiswa ukhona umuntu ozodayisela yena le ndawo asene ndaba ukuthi into yakho imisa kanjani khona umuntu ozomdayisela le ndawo Ukhona bhuti ngilinde ikholi yakhe ukuthi afike ngimnikeze indawo nginika imali. Sebenza ngemali ngitshelile ngathi uyidayisa malini le ndawo le ndawo le ngithele lo muntu akafike noma no 50,000 naye futhi. okay wena uthatha u80 kulo sisi lo 80 kufanele senze ubulungisa ubuye uze ngala sizokwenza kanjani ngicela silekelelane siyalekelelana sizokwenza kanjani u80,000 kasisi ukuthi ubuye Ngithe mina asinendaba indaba zama-Pakistani nizoyidila no-government ukuthi kwenzakalani ekuhambeni kwesikhathi ukuthi wafaka ama-Pakistani wena endaweni asifuni ukukhuluma lokho engazi sikhona esilwa nabo into engifuna mina yenzeke manje ngikhulumela umzansi reality ukuthi ake senze ubulungiswa wena uthatha indawo yomuntu wakini wathatha imali wabona imali wanika abantu bangaphandle indawo yes wanika abantu abangaphandle indawo ngoba ujabuliswa ukuthi bazokunika u150,000 kanti indawo u8 webhuti ngithe mina lo sisima ukuthi kanjani anginamali mina ngithe akathi sinoma iphi indawo la asifundele izala le sengibala ama-hour usifake ensimini man emva lesikhashana bhuti manje zalonini ngimele no nansi sisebenza ngamakhathi sisebenza ngama-hour amakhulu futhi sesisebenzisa sikufuna singakutholi because siqale sala lapha la uhlala khona kwathiwa usekho khona usathutha sayiswa ngaphesheya lapha usungala mina bengitsho ukuthi nomuzi phela ngusomabhizinisi bhuti mina ngiqasha kufanele ngihlale ngoba no unawo kodwa umuzi othi wena bayasho abantu bathi wena uyafunwa vele ufunwa abantu ngenxa uba lo basitshele lo bayishilo abantu batshele lo muntu akekho umuntu esizomkhipha wena fanele usinikeze imali wena vele wena bhuti uyisigebengu wena gebenga sikhothana omdala Okay, ubhuti omdala okay. ongayihloniphi Bafethu. dodi uyamuzwa ngithuka mzansi ngizokwenza kanje ubhuti uphakamisa umoya
ngalendlela lena engibona ukuthi akubekezeleki ebezazi ukuthi u-wrong. Ngizama ukuthi sixoxe njengamadoda ehlisa umoya sibonisane ukuthi kuzokwenzeka kanjani. Njengoba manje uzovela kuma-camera siyam-expose manje ukuthi vele wenza into e-wrong. Nangu namanje-ke uthi nanka ama-Pakistan afike abeka ama-container la akaze asazobuya noma akabuyi ngoba esimweni sase-South Africa kulezi nsuku sithanda ukubheda kubantu abangaphandle. Silungisa-ke lokho ukuthi-ke akathathe imali ebuyisela usisi. Sisi Mzansi, ngifuna futhi ukubeka usisi iphutha. Dadewethu, uma uthenga indawo endaweni kufanele uthole ugovernment. Kufanele uthole uma kuthi umasipala, kufanele uthole amakhansela yonke lento ubonakala ukuthi ubekeke kanjani kulelo site ekamasipala noma ekabani. Kuphinde futhi uma kuthi isemakhaya njengoba lana kumixile ngathi isemakhaya. So kufanele kutholakala induna, mayingaphansi kwenduna le ndawo. Ingaphansi kwenduna le ndawo. Injalo. So kufanele sithole induna umuntu mayezokubeka esayithini. Mase kubekile futhi esayithini kuba nemigomo nemibandela ukuthi ususwe yini ngakini nje ubulana nje. Kufanele kube ne-transfer njengoba usukubona i-transfer esikoleni ukuthi ususukile endaweni yangakini, okay, lo muntu nje obelana nje, hayi akaxoshwanga ukuthi mhlawumbe uxoshela ukuthakatha noma uwumuntu ongalungile emphakathini, uze ngesihle kule ndawo. Yinduna-ke zidilana, ngibona umsebenzi wey'nduna lo makuthiwa ukhulunywa ngama-sites ukuthi iy'nduna zizayithatha abantu kube yizona ezinibeka iphoyisa lenkosi. Kusuke kumayelana nalokho. Ube nephutha ukuthi wena ubone indawo ube-excited, mase ushaya amaphepha njengoba uthi uyayithemba le ndoda. Le ndoda le mina ngiyibuka mina le ndoda angiyithembi le ndoda mina. Angiyithembi, angifuni nje ukuqamba amanga, angiyithembi. Mafoko-ke asilungiseke manje. Sisi usesichazile isitori sakho ukuthi ube nale iphutha, unayo iproof ukuthi imali usekakusendela yona. Mfowethu, ngiyacela mfowethu ukuthi ube nendlela yokuthi at least angazi uzokwenza kanjani, angifuni ukuqamba amanga, but usisi faneke ebuyelwe imali yakhe. Sengicela nje lonto siyikhulume, sixazulule ukuthi hayi mfethu ngiyakuzwa ukuthi njengamanje nansi enye isite. Yena wazi ukuthi wayithenge le site. Angithi? Impela. Yes. So manje mawusuthi uthenye lapho ishilo ngathi anginaso isikhathi. Okay mfethu. Okay, ngicela senze kanje. Asiyenzeni kanje bafethu. Sengifuna ukuvala ishona ke manje ke. I-show mfethu ngicela ukuyivala. Yazi soyivala kanjani i-show? Njengamanje le ndawo uthe iphansi kwenkosi. Le ndawo iphansi kwamakhosi, fanele sithole ikhansela, fanele sithole fanele sithole induna. Ngizocela mina mfowethu ukuthi uhambe nodadewethu. Sesiyaxoxa ke manje. Kahle. Uhambe nodadewethu. Cha, nduna ngenza iphutha la. Kanje. Angazi indaba yalaba. Ngenza iphutha kanje ngadayisela usisi indawo, ngangambeka wangakha ngase ngifaka abanye abantu. So njengoba laba bantu usisi engafanga, sengifaka ama-Pakistan okwakho lokho. Kodwa ke ngifisa ngazi ukuthi indawo ngoba uthi indawo yobaba omkhulu. Usucela ukudayisa lo phisi. Mhlase kukhona umuntu ozoyithenga. Ngicela nifike njengeyinduna ngoba bumbamba lo ngoba ubona ukuthi akazi ukuthi kudingeka induna. Yes. So usucela ke manje obanike, usucela induna ukuthi ifike uzobeka indawo. Usho price oyithandayo. Kodwa u80,000 nalo sisi ngiyawufuna. Kuthathephi inganawo. Angithi kanti siyaplana nje baba. Angithi uthe wena uzodayisa indawo wena. Siyakathatha indawo. Asifuni indawo, sifuna imali. Wena namhlanje uthatha umuntu ozayo. Yes, usho wena sikhona umuntu. 50 othi akawuphathi. Akawuphathi. Uphushele ngala. Wena ubuyuzela kumina. Phela kafikile angithi wena ongibambezela. Uyeza ngithi wena uthe uyeza umuntu. Lalela, uthe wena uyeza umuntu. Wena bafo ngaphambi ukuthi ngivele ngikhiphe le video. Uzongala. Ubona ukuthi uthole induna nekhansela konke. Nibeke lo muntu uthatha u50, uthatha u50 unike lo sisi. Kusale lo nto zalo. Lo sisi nobabili ngithela emakameni qede ukuthi ngizongitshela ukuthi angikhokhe imali. Siyakutshela mfowethu futhi ngiyakutshela mfowethu. Angikuceli. Uzongenzani? Musukusabisa wena. Wena musukusabisa. Musukusabisa udla imali zabantu uthemba ukuthi uzophahamba isizwe. Yabona nje umuntu usoze ngaze angikhombe mina. Uthi uyangikhomba nami. Kodwa kumele yabona into emphoqa ukuthi usomabhizinisi ngidayisa indawo. Somabhizinisi ngokudayisa indawo hamba ngabantu. Usomabhizinisi. Angiqoli umuntu mina. Baba wekho la makhondeni ukuqola umuntu. Nakho baqolile abantu bokufika wabafaka la. Asiyazi idili yakho nabo eyani idili. Asiyazi idili ukuthi eyani idili. And ngicabanga ukuthi induna ziyazi lento ukuthi lento yenzayo la ukuthi wena ubeka abantu. Umkhulu wona leyo nduna unaba abafweni noma uwedwa ke. Bakhona sibaningi yazi ngavele ngifone mina manje. Ungasitsheli thina ngabantu ungasitsheli ngabantu abangeke senze lutho ngoba because la sikhona sina sisebenza ngaphansi komthetho ukuthi senzani into esiyenza iyazi ukuthi sisiza abantu. Yazi ngifona manje. Ususeba kabuhlungu. Lalela balani bese uyachaza ukuthi ibona yini abakuthumayo ukuthi uzokwenza ubukhotheni. Okay siswami
ngifuna ukuvala mina mfethu, ngicela sivale manje. Ngicela uvumelane nami, uzobona uzolanda abafowenu mfethu. Yabona njengoba sikutholile futhi sizocinga sikuthola ifu sibalekele. Siyacela mfethu senze ubulungisa manje, sengivala isho ngiyagoqa manje. Ngicela mfethu ozofika osazofika dayisa indawo ngemali oyithanda ngayo. Siyacela ukuthi imali yalo sisi ibuyele mfethu, ngiyakunika mfethu, ngikunika nje mfethu ngoba ngiyakubona ukuthi baningi abantu abafikayo bezofuna indawo. Angazi indawo siyidayise kangaka ngoba ngiyakuzwa ngathi ubuhemhemi bendawo buningi. Siyacela mfethu, ngiyacela mfethu wenze ubulungiswa, usisi ebuyelwe imali yakhe, umbuyisele imali yakhe mfethu. Mbuyisele imali yakhe mfethu. Umuntu wesifazane uyasebenza, akekho umuntu wesilisa ozommela njengoba uyibhubesi kuye. So I have nami ukuthi mangifika la kuwe ngibe yibhubesi ngoba nami ngihamba nenja yami and izokubamba ikudedele. Webhuti, yabona Cha, sengiyayivala ishwa, ngisafuna isilokho siphikisana. Ngicela wena into ozoyenza, into okumele uyenze njengamanje. Zama ukudesa le site, ngizokulekelela futhi mina. Uma uthi ufuna ngihambe nawe ngiye enduneni, mhlambe siyoyikhuluma lento uthi hayi cha, ubhuti wenza kanje ubugebengu kanje kodwa iphutha lakhe indawo ithi ngampela yomkhulu wakhe. Ngampela makuthiwa iyavela emaphepheni ukuthi indawo eyakini. So okay, kulungile. Sesicela le mali lema ukuthi uyabeka umuntu, lo muntu obekwa ngalelo langa, sicela ukuthi sifike sibe khona ukuze ngaleyo nkathi mayishaya amaphepha siyahlukana. Ngicabanga ukuthi ngiyayivala ishow manje. Ngicabanga ukuthi ngibeke kahle, kamnandi kakhulu. Mhla eyidayisa ubafa indawo, siyofika la ngalelo langa mhlabe bekwa lowo muntu lo obekwayo. Lo mali ayobeyenzile sobe sesithatha siyibeka la kusisi. Ubhuti-ke ubhizi ngoba esho ukuthi usomabhizinisi uyafonelwa, indawo ziyafuna. Angicabanga ukuthi uzothatha isikhathi eside. Ngicabanga ukuthi nje sikunike mfethu, asikunike inyanga mfethu. Asikunike inyanga mfethu. ayifika lo bhuti sobona bhuti. Kodwa yabona lento Cha, angikunika inyanga ngoba nginika inyanga ukuthi soze kusifike kuphela kwenyanga. Njengoba uthe ubhuti uyazi kusasa namhlanje ebethe uyeza nakusasa singafika siyiqede le ndaba usesebuyele le mali yakhe. Mina nginika i-period ukuthi kusuka manje kule nyanga yonke zama ukuthi uthole umuntu ozokwazi ukuya le. Mina mhlawumbe njengamanje makuthi kanjani singasuka la siye konduna sikwazi ukukhuluma nabo, sihlale nabo phansi ukuthi ayikho into wayenzayo engahambanga kahle, engabanga khona ukubambisana. Usucela ukuthi makuthiwa khona umuntu ofika endawo ufuna introduce ey'nduneni, iy'nduna zizothi mayifika sifonele, ngeke sifonele zona, sofonelwa yibona ukuthi sekunomuntu osumbeka-ke asizeke. Sobe sesifika la sihlale kothi kuqeda nathi sithathe kwaKhesana kubuyele kuKhesana nawe uhlukane because manje uqhamuka namakhamera kanje nawe uyasho ukuthi awukho happy nokuthi nami ngiqhamuke nabantu abaphethe ibhabha. Ngiyasebenza mfethu ngilungisa isizwe. Ngiyabonga kakhulu ngethuba lakho, ngiyabonga nje ukuthi usuzowahlisa umoya mfethu. Ngiyasebenza ngilungisa uMzansi. Thank you Mzansi, thank you. Ngiyabonga kakhulu usisi. Na ngimbekile icala ngokuthi uthenga indawo engaconfirm ukuthi obani abaphethe leyo ndawo. Indawo iba nomasipala, indawo iba namakhosi nezinduna. So ngiyacela nawe lapha ekhaya mawungazi ukuthi mawuthenga indawo wenze njani, uyodlala amaqola anjengalo bhuti lo. Ngiyacela ke ukuthi ke sisebenzisane nabantu bomphakathi mawuzobeka indawo noma usuka ngakini usumuvela kwenye indawo. Ngiyabonga, thank you. Igama lami ke Nkomosi uNdlandla uThole. Usikhinde esincane esigqokwe ingane kuphela, umuntu omdala kasigqoka sizomxeka. Thank you.